Sanibonani sizwe sakithi, siyanamukela kwezakithi television kuhlelo lwethu lukaMaskandi. Ibizo ngumcasiseli isiminyemnye sentombi zasemzingwane xhibeni kwakhokhwa kumayabu phansi le ekhezi esanetheni. Namhlanje ngihamba lensizwa ehola iqembu likaMaskandi amachwane amahle. Sawubona nsizwa yakithi. Lasho ngaphakathi ichwane elihle, ichwane likamagombane, intombi zinqoma zimthanda ngoba zimzwele. Ngisaguqe khona exhibeni kagogo Maxaba, ngishisa impepho, ngisalwa sami ngivela njalo ezitheni zami sengishaya ingoma engayiphiwe emazulwini. Ngisaphuza khona edamini lakithi elikhulu uGaliva kamfulongashe. Ngisaphethwe uyena ungwemnyama umnondo fuyana. Sanibonani nonke bathandi bomculo kaMaskandi namachwane amahle iAfrika yonke. Lo nibingelelayo uThobani ichwane elihle Masiya Mkhize. Ngokuzalwa ngilapha eMaphisa esigodini saseBhalagwe. Ngisaphethe uyena futhi ungwemnyama efuyana. Siyaphila mfowethu. Hayi, ngiyayizwa insizwa impela ngenjalo, ibingelela kuzwakala impela, ngiyazizwa nezibongo kuyasho ukuthi hayi, sithe sikhula sasitshela kuthiwa insizwa ngenezibongo. Yebo. Hayi, kuyangijabulisa ukuthi ngizwe insizwa izethula ngaleyo ndlela. Sivele sihlale phezulu kodwa mfowethu, ngicabanga ukuthi ulubonile iposter ebelisabalaliswa lo mcimbi esizoba nawo maduze. Uthini nje umbono wakho ngayo? Yini nje ongakusho ngalomcimbi esizoba sinawo? Cha mfowethu, ngicabanga ukuthi ngiyibonile iposter. Ngiyibonile iposter mfowethu. Ngicabanga ukuthi kumqondo omuhle kakhulu loyo nomsebenzi mhlambe niwenzayo. Cha, inhle iposter mfowethu, ngicabanga ukuthi ngiyakujabulela lokho okwenziwa abafowethu abakwiposter. Nami ngisacabanga mhlambe ngayithanda futhi lento ukuthi nami mhlambe ngelinye ilanga makwenzeka nami ngibe khona ngivele futhi kuyo le live show. Hayi, kuhle impela mfowethu, ngoba ubonile ukuthi senziwa isimo esesikhona ukuthi uhlelo luhambe kanjalo, ukuthi umcimbi kube yi-online event, kuyile ndlela esesiphila kuyo ngesikhathi samanje. Makungenzeka wena mfethu ukuthi ngithi mina ngikugqokise isigqoko ube yipromoter namhlanje, bese ngithi mina imaphi amaqembu kaMaskandi awu5 ongangenzela ngawo nje ifestival, iMachwane Festival? Ayi mfowethu, umbuzo wakho unzima, kodwa kuyangiphoqa ukuthi ngiwuphendule mfowethu. Cha mfowethu, unzima umbuzo wakho, kodwa ngizophendula mfowethu ithi qaqa nje, ngoba phela nathi singabaculi sibaningi kakhulu. Ya, ngoba sibaningi kakhulu mfowethu. 200 le. Yebo, kusho ukuthi mangabe ngenza umcimbi ngizokwenza 2 days makuthiwa ngibabiza bonke. Ya, kodwa kunjalo, ngizothatha nje kunjalo. laba abawu5. Hayi ngoba mhlambe kuthiwa ngibakhonzile, cha, kungemisebenzi yabo abayenzayo nami ngisuke ngiyibona. Kunjalo, ya. Yebo, Vele ngifuna mfowethu. ukuthi kuleyo 5 yami ushaye nje ifestival enzima kakhulu. Yebo mfowethu. Cha, uqala mfowethu sengathatha mhlambe ngizothatha amabhukudwane laphana. Umfowangwele. Ehhe. Ezenkuzi yegugaba. Kunjani impela. Le ndoda ngiyayithanda ngoba mayizobhala ingoma mfowethu ikifakele ingoma zomdabu mfowethu, le ndlela esikhule ngayo. Kunjalo. Yinto engimthandela yona mfowethu, ngoba usasema akaphumanga mhlambe kule gender yethu, mhlambe sokumhlambe sithola sesidlala izitayela eziningi, uyabona, kanjalo njalo, kodwa yena usamile. Isagxile kwistikitsha, isadlala istikitsha. Lento sesikhitha esikoleni mfowethu iselapho, ngayibeka le ndoda ngithi cha mfowethu, Usho ukuthi kahle kahle ngiyafuna kulo mcimbi engizobe ngiwena. Shuthi kahle kahle lapha enkuzi yegugama ingena ngestikitsha kule festival le. Cha, ingena ngaso mfowethu, futhi ngiyithandela ukuthi ikhuthele mfowethu. Ya, kunjalo. Ya, iyawukhuthalela umculo wayo, ngiyithandela lokho mangabe Number two. ubekela mhlambe. Okay, mfowethu. Number Qhubeka. 2. Unumber 2 mhlambe mfowethu, ngizothatha umkhulu lapha uZinja. Ngizothatha uZinja ingani ngoba le ndoda futhi mhlambe ikhuthele nawo futhi mfowethu, umculo wayo iyawusukumela kakhulu. Futhi ngicabanga ukuthi uma uhamba indawo eziningi bakhuluma ngayo le ndoda, cha sazi uZinja noma bekhona abanye, uyazi. Ngicabanga ukuthi abantu makuthiwa ngimbeke emcimbini wami, angithi ngiyipromote. Uyipromote ngibeka namhlanje. kulo mcimbi wami engiwenzayo. Cha, le ndoda ngiyayithanda ngoba ne-crowd iba khona. Ya, kunjalo, Ya, izoba khona futhi kule ndoda lena. Oh. Ngicabanga ukuthi iphusha kakhulu. Okay, ngowesibili. Okusho ukuthi uZinja ziyamluma yena ungena ngokuthi uzoba i-crowd puller laphaya. Ngoba sibone lapha inkunzi yengugama naye ingena ngesitshikitsha. UZinja ziyamluma naye ungena nge-crowd puller. Ake sizwe esithathu ukuthi yena kanti uzongena ngani. Ngathi kungenwa Cha mfowethu, owesithathu ngizothatha lo mfana omncane ofikayo emculweni. Bathi uGwajo, umfana uGwajo. Umtha unogwaja. Umtha unogwaja omhlophe. Ngiyambona. Ngizothatha lo mfana wena, lo mfana ngasho ukuthi ngimthathelane. Yabona futhi indlela afike ngayo. Indlela mfowethu afike ngayo, cha. Lo mfana ngiyayithanda ngoba ngambona edlala kanye stage, uyimisele. Futhi noma kuthiwa mhlambe sengithatha lamajita labaculi abanamagidangoma, unawo amagidangoma lo mfana, ngoba abaculi abaningi akithi amagidangoma sahlula, awekho mfowethu, uyabona. Ke siyibona ukuthi umuntu usefika estage uhamba yedwa, akukaze kwaba kuhle kakhulu. Yebo mfowethu, ngicabanga ukuthi mhlambe indlela afike ngayo lo mfana, hayi cha, uyakude ngomculo uma ngimbheka kahle. Yebo. Ngiyayizwa. Kusho ukuthi uNogwaja phela ngoba efika esewumculo omusha, ungena ngokuthi yena uwumculo omusha olamagidangoma. Ne-performance yakhe mfowethu, ya, ivukane namagidangoma, noma kuthiwa mhlambe, yebo, ngingambiza ivukane, ngixolise futhi kuyena, kodwa ngizombiza ngevukane namagidangoma. Kusho ukuthi ngoba kuyacaca, ngoba kusiza phela ukuthi mhlambe sithi siyafika emculweni awunagidangoma, kodwa uzogida wedwa stage, uyayibona le nto leyo. Kodwa lo mfana cha, ufikile mfowethu, ufikile. Indlela afike ngayo uyahlonipha impela, uright. Bathi ungena nje ngoba unamagidangoma, uyivukane namagidangoma, amanye awala sebebathatha owesine. Hey, owesine mfowethu. 200 omaskandi. Yebo mkhulu. Ngicabanga ukuthi ngeke kube nzima ukuthi siphume ne-5 nje kuphela. Eish. Cha, owesine mfowethu, ngizothatha lo mfana omncane, bathi uSigodo. Isigodo esikhupha abathakathi. Ngicabanga lo mfana wena, imicimbi eminingi, lo mfana mfowethu, i-performance yakhe estage, cha hayi, ungenzela kahle, ungenzela kahle mfowethu lo mfana, ungenzela kahle kakhulu. Na futhi indlela yakhe ngiyayibona ukuthi yaphi. Abafana abancane labasakhula, abafana abancane abasakhula mfowethu, uSigodo nomthaka. Ngicabanga ukuthi kodwa ngendlela abenza ngayo, cha, ngiyayithanda mfowethu. Kuyabonisa ukuthi kuyabonisa ukuthi baba nekusasa eqhazile. Yebo mfowethu, ehe. Number 5. O, engizovala ngayo mfowethu, ngizothatha umehlo kaZulu, ngizothatha umehlo kaZulu, le ndoda phansi eRatanyana. Ngicabanga le ndoda mfowethu, indlela aqhama ngayo mangabe ekhiphe ialbum, noma ngithi ushuni wakhe, kunokuqhama koshuni abahlukile, isitayela sakhe adlala ngaso ngiyasithanda. Ngicabanga ukuthi naye ngambeka-ke futhi kulo mcimbi wami-ke futhi lo mjini, yeah. Siyabonga kakhulu. Lizwile ukuthi i5 le ekhethiwe, ekhethwe lapha ngumfowethu, uyikhethe ngezizathu ezithile, ngoba ngimcelile ukuthi maye ngaba yipromoter engenze njani. Ngiyazi ukuthi nawe kusasa mhla ngikubiza uzofika unginikeze yakho i5. Ungabaleki, siyabuya. Isiqephu sethu sakuqala lesi, siyeza esesibili. Sathi kuyokuthi halakaqa, siphuze amanzi. Isibinye yasentombi zasemzingwani exhibeni kwakho kwakumayanga. Ngiyabuya.